ဒီညမှာiMaZulu nankosikazi bantwabenkosi luNyazi bafundisi bemaNazaretha nemaNazaretha onke ngiyalibingelela egameni lenkosi Jesu. Lise live lenkosi ngalelinye ilanga wahamba emadoda amathathu ayedule entsabeni. Athi masasale entsabeni ithi lelenye awu Nkosi ungathi singaba singasahamba la ungasingasezivele sesakha emadokodo khona la. Amen. Ungathi singaba sisahamba amaNazaretha la ungathi ngase sakha emadokodo vele emadokodo niwakhile maNazaretha niwakhile emadokodo hawu siswela asagqithi singathi uNkulunkulu usehlisele ini kule nyanga lesuka kuyo saze satawungena kule nyanga lesikuyo lamuhla solo siyagwaba solo siyagqoba nanyalo ungasingasolo siyagqoba amaNazaretha lobunanzi lebebula ungathi kwangeke baphela kepha-ke sithi siSwati ungapheli kuyahloba kepha ngoba sihlangene ngelivi lasimakadze sithi ngakayilawulala ngafunza livi ngifuna kulibeka nje ngoba la sitokhuluma ngelivi lasimakadze siyagwaba yithi lelivi encwadini yamakhosi esibili sehlukweni sika-7 livesi lika-3 ikhuluma ngemadoda lamane ithi lamadoda bekagula anesifo sebulephelo. Ngiyathi-ke bazalwane nelunyazi ukuthi uma unaleso sifo uyapheshiswa uyobekwa kulenye indzawo uhlale endzaweni etsite ungasondzeli kubantu ngokudabatheleka. Lithi leli dlengosi asahleli lamadoda laphana safile indlala athi eyi asambe siye lapha kunaya inkambu yaseSiriya lamakhosi bekangevani iSiriya lamakhosi lamabili bekangevani nabaseluzanane bangevani lamakhosi. Ithi-ke leli vi basuka bahamba bathi noma sesiyafika bayasibulala awu kulungile noma singahlala la vele sizakufa ngoba naku phela nidlala isiphethe kude lesikudlala. Besuka bahamba bathi mabangena bangakangeni kule nkambi ngaka-Israyeli namadoda lamane ngaka-Israyeli athi laweSiriya eva wathi qhamuka umsindo lomkhulu wempi lithi lelivi baphuma babaleka. Bashiya konke, bashiya amahhashi abo, bashiya tincola, baphuma babaleka. Kuthi amadoda angena afike, angena akhanza lokudla adla adla. Hey, ngiyayithanda le ndzaba. Siyadla, solo siyadla. Sidla livi liyasimakatha. Lithi la madoda afike adla adla. Athi masadlile la madoda athi seyini lesingathathela la ngoba bayabona ukuthi vele akunalutho. Bathi bathi phela bathatha igolide bathatha isiliva bathi baphumile bayawufihla babuya futhi bathatha lokunye baphinde base bayadisola bathi phela sendi kahle. Lokuphiwa Simakadze, bakathi Simakadze ukwentela umusa awusendi kahle. Lithi lelive lelifika kulo mnyaka asisendi kahle. Sesiyathutha, sesiyawubeka phansi uNkulunkulu usentela umusa, sesidlile sesisuthi besolo sihambile. Phela lo musa lo asisala sihamba siye enkosini soyibikela ukuthi asebabalekile baseSiriya. Sekuseswe tonke letinkambu, selemahhashi netimbongolo nako konke. Kuthiwa inkosi yase yaka-Israyeli yathumela ngeke nganze kakhulu bekumele ilanga seshonile bengakwazi ngale ndzaba ngoba lizwi lenkosi limnandi. Kusukela kuloya mgcibelo loya ngesonto lela solo siyahlephunela. Lunyazi lwezulu liyasihlephunela. Naye itolo benilala solo nihlephuna nihlephunela sisive semaSwati. Lesikubongako uSimakadze ngoba Simakadze intfo uyakuhlanganisa. Yebo umntukulu uhlala la ekhaya kodwa kwentekile nje wahlangana. Wathi nami angihambe kuyoligwaba lekhaya uma. Yebo bayeta kimi kodwa ngihambe. Sinesikhandla kusibusiso lesikhulu. Nana kanifika la umntwana bekamekho. Ngezwa ukuthi uyeta umhlukulu inkosi yakaZulu. Ngathi hhayi, sosilandzela abantu babayo litolwaba nabo ngala. Ngavele nje ngathi amen, mtsheleni ukuthi wendaba esitha akavele atheleke sayibamba sobabili. Njengoba vele sesibambe sesisele sobabili nalamuhla. Siyabonga kulonyazi lwezulu ukuthi lingalahli unyawo. Sowushito naye wandaba ezitha amalimi lapho wakhuluma ukuthi le ndlela inzala kusenenkosi uSobhuza. Sibonga ukuthi naye washemba lolu nyawo angalulahli avele athi lela bebahamba khona nami ngiyawujinge ngihambe khona ngoba uNkulunkulu wabakhomba. Wabakhomba ukuthi ngesikhathi lesingukuthi sibafanele siyonyathela eSwatini. Sibeke umthandazo enkosini. So ubongile wandaba ezitha ukuthi nihambile njengoba umntwana ashilo ukuthi nitawuhamba etinyathelweni talaba leli bakhona empini. Ngene tonke tigodlo, tonke tigodlo, tonke tigodlo. Nami ngivile ukuthi hawu senihambile kuto tonke tigodlo. Siyethemba ukuthi tibusiso tisele kuto tonke letigodlo lebenihamba kuto maNazaretha. Kutawusala nje kugijima tingilozi taSimakadze. Noma bekukhona lebekukhona. Lawuphuma kubaleke njengaleli yaseSiriya liyaphuma yabaleka. Nkosi awu siyabonga. Ukhulumile umntwana uthite kulo mnyaka lodako uyethemba ukuthi awu emaNazaretha lapha agcine lonke leli banga. Nami ngiyagcizelela ngithi awu emaNazaretha sifuna agcwale lonke leli bala vele elinyazi vele nawo. Asati-ke ncela wamageba sitawugcina sesimukile bese siyalakhela niyazi sihlala ngala ngakithi. Awu siyabonga Simakadze ukuthi Luvele niyaziphumele ebaleni ukuthi uNkulunkulu umthume ukuthi angifike ngihlale lamalanga lakunike wona. Njengoba kulo nyaka lophelile wefika niyazi sathandaza lwahamba kusha lo nyaka hhayi isibusiso esitholile zikhulu kakhulu. Nakulo mnyaka lodako ungasithi ngaphinde tibe nje letibusiso. Ngoba siyanatha phela abazalwane, siyanatha. Sinathela ukuthi nalikhala licilongo ungabhayisi. Ngoba khona icilongo liyakhalela wedwa, selikhalela icilongo ungabhayizi. Hamba kuphi umfundisi abanye nkosi yami angibeke isandla kumbe ungaphesha na ngiyibone endlini. Ngosolo ungayiboni. Indlela yosilapha bazalwane ngilofuna yakhe. Ngisangigcizelele nami lapha ahambe khona lunyazi ukuthi umuntu kula ufuna yakhe indlela. Emavi lawa lunyazi liwabeka nine nithatha nente loku loku lakubekako futhi angeke ukuthi utawungena enhlitiyweni yakho akho ayiguqule ngoba kufanele ukuthi iguqulele inhlitiyo yakho. Ngoba masewuyiguqulele inhlitiyo yakho akuyu Lesi singaqhamuka nje sikhanza ulele esibhedlela noma wesawunjani. Hhayi ukuthi kunjani mzalwane? Hhayi bo, angiboni ndlela umnyama ngithandaze zini. Hawu noma ngabe solo sihamba yemzalwane, awusayiboni indlela. Ah, bazalwane. Indlela la sofuna indlela bazalwane. Ngalenye ilanga nami ngoba phela sonke le noma singaba sehlukene ngikaZulu mina ngila eSwatini kodwa mase siyale ekhaya eZulwini yinye lelizulu. Mina nami nawo ngibona. Ngibathi hawu lo gogo lebekakhuluma besethi kumbana taphela. Ingasosatha la indlela lebheka le ngoba phela indlela timbili. Kwathi indlela timbili bazalwane sikhetha la usela emhlabeni. Phela lo gogo wajayela kushumayela bazalwane. Ungashumayela njengophumelela. Asibonge bazalwane. Besibonga nje umsebenzi lo ube muhle ube yimpumelelo kude nalesikuvile nalabasite babulawa tinhloko ngoba solo siyabuta kubafundisi labakhona bakhona yini labaphathekile ngetinhloko wathi awu siyaphila sonke. Awu kuyasithokozisa lokho wena sibazalwane ngoba masihlangene nebuhle sihlangene ngekudumisa livi laNkulunkulu asijabule singabi sesiya inhlitiyo kusangaba loya losaphethwe inhloko kunjani. Nanyalo-ke siyathandaza bazalwane ukuthi nanijika nibuyela emuva kaZulu, hawu Simakade abe nguye lohamba embili, ahambe emaceleni nasemuva pheshise konke ngaba lokumile endleleni kuze kuthi neminyakeni lotako siphinde sibonane nini. Ah, siyashiye inkosi ibusise. Amen. Yedwa.